Miele shakatanda liyoshon ngizombambe setakiwe Miele shakatanda liyoshon ngizombambe setakiwe Angaze ngaqalana naye konke engikwenzayo ngizama nje ukujumisa Mina shakathanda ngiyashona ngizombambe setakiwe Ngizombambe setakiwe Wasasayitibene onyakele mfanele Nabasebephelele bonke Kakale bafana kindwebane Nilinduthu elifokyopo unyoyini Wasasayitibene onyakele mfanele Sewalayele mfanele Kakale bafana kindwebane Nilinduthu elifokyopo unyoyini Mina ngisifula nganqeni isango sami Ngoba phela ngensizwa Ngisifula nganqeni isango sami Ngoba phela ngensizwa Mina ngisifula ngaphandle nangaphakathi Ngoba phela ngensizwa Mina ngisifula ngaphandle nangaphakathi Ngoba phela ngensizwa Wakudli inhlundane yethu Yini sowesayo Washo inyathi insizwa Athi yakwazi Wakudli inhlundane yethu Yini sowesayo Washo inyathi insizwa Athi yakwazi Wawayeka Notable bamkombo namalamo ngolazoki kodebule ukujimisa ithuthu zabo. Ibicabadala hlala talento matsumana wenza ongaqondana lobe imashi shalone kwana niphe amandla nje phezulu emadolweni bayizwileke leyo. Jubit uhlaba wevili imkuba siyaza wavele lo mshophe ndiwethu kade kahle kade ngendiwane zethiwa anti matishi. Umuntu mazo etshithi kwasikabhadakaza lindele umkhono wavelela nje kaDozi ayithi uyaqomelisa ngezi. Isho balenkunzi emnyama elibosha amafindi la intshontsho isangoma sangaphesha komfula qethe sabhula mangasanela abantu ethwaseni. Akubasizanga ngalutho kodwa nalokho ngoba bebagadla zaphuka kwezego zababoye bevathazela.
Angisama isifafazi lewela sakabwa mkhulu ubhati lomyaphilisa isifasa kana ngena phatha ngisamathola amaqede sathwala amazondo kulondalo. Ngithi ngoma yami ngangenisa ngayo ngonyaka 2014 manje basayizeka leyo ndaba kuyothini kungavumi wena amanyimfinyimfi ngobuso njengepiti katulanyoko malokhu njalo ngiqedelele emakhumbulile emngalo. Awu ya wena sithetho bala sedice lahlelwa ingoma la ngenela umbulo sobaxwayile. Sengingangaweke manje gedla uthi yobanjani kana. Ngithi kuyokusiza ukuthi ubuyele kuyo ugodima kulamathini okhala ngawo ngoba yiwa kufanele kulesigidi sakho sithula. Ayikha. Ngubona ngibe nguzwela usizi mngana manga ubona usubolewa ngisho impahla zokushitha iCD cover bekufanele ubuyise zona impathatha zakho lezo wabhadazela ngazo ngonyaka odlule. Liqakile kwabhenganene ungafunga ukuthi umnumzane ubuye engadini usehlulwa ngisho kungokombisa ngayo ishidi lene TB iphula. Ubaba kabani yena le? Baba kaMelo. Hayi khona muhle umntanakho ngabe. Ufuze unini ushoda ngalo nje itime elifana nathi nje kanje. Uyabona? Yihlabe ngajabula insizwa nentokazi yakithi ingoma zathi bathathe Smallheads. Awuzwe nje. Sho. Yayizwa leyo sanga. Uphethe ubhuti wakho mngani wami uhlala phansi wena ngakaqedi. Wagama manje. Akuyanga nomsanaza kwezekose emnambeni. Ukwanele thusi kamaphumulo. Uthanda nani phe nkwanyuso. Uzama ufihle abangoma umntaka mkhonto. Usiyethemba kwakhumana. Ilesibone yamakhosi